Ngiyabonga Thixo wami obabela wakho Ulani.
uziphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namacala, hamba uyiphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namahlazo, jandola lamhlalo yacikazelayo, cela makola utaya kumashelele ungakophisani nayo mfazi oshaya umthetho angekakhali mfazi oshaya umthetho angekakhali mntanami uyibekezelela iyahlonishwa indoda mfazi oshaya umthetho angekakhali mntanami uyibekezelela wena iyahlonishwa indoda indoda nomingeza mntanami uyibekezelela iyahlonishwa indoda ngitshela kumfazi oganile ayathethwa yawulala indoda uziphathe kahle ebantwini mntanami ungabuyi namahlazo indoda nomingeza mntanami uyibekezelela iyahlonishwa indoda mfazi oshaya umthetho angekakhandi mntanami uyibekezelela wena iyahlonishwa indoda indoda nomingeza mntanami uyibekezelela iyahlonishwa indoda ngitshela kumfazi oganile ayathethwa yawulala indoda uziphathe kahle ebantwini mntanami ungabuyi namahlazo
lomshado akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele mina ngiyobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele mina umntobe washala ekhaya usazokhuleka washa akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele mina nomntobe phekala ekhaya usazokhuleka pheki akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele mina uzungangikhathi ngami ngikhetshele akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele uzungangikhathi ngami ngikhetshele umshado akulonitshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele noma ngashada ngiyobe ngeketshele njengoba mina lakhaya bengihamba kuze umshado akulonitshele
บะหมี่หักครับBye.
Yeah.
kudala uhlelo lila ayubomi abulungi kodwa wena uyindlovu ujongene nexesha alijiki alihambi kodwa wena uyindlovu ubuhlungu naphakathi ayikuzima nokuncuma ayamandla wasekho ukhanyisele mntasekhaya lifikile lakwithuba ngoba wena uyindlovu babelela qinisela uzophumelela uzophumelela babelela qinisela uzophumelela uzophumelela babelela qinisela uzophumelela uzophumelela babelela qinisela omkhulu uthi bantu bakhumbi ukuthi sanibona yimi ngiyabika ngusesheni ilandogada unomsebenzi uyashadela manje-ke uthi kangibikeke ini mina ngiyinduna angiphethe umuzi ngiyinduna phela ekhaya manje-ke makhathide ngizobika naye ingane yomfowethu ugada uyashadela ngiyabika-ke manje ukuthi-ke lo mshado-ke usuyaqala uzoshada ngibika komkhulu uSibindi nangugada ngibika komkhulu uMandla nangugada uyashadela nakobani-ke nakomkhulu abanye oGibridge nomnuka noyazi ugada uyashadela ngiyambika-ke ubikwa yimi ukuthi mukelani ukuthi siyaqala kumshado nibheke ekhaya yonke into ungenze kubi ngicela ubuhle nami ngoba ngibikayo nihlangane nonke-ke manje ninabantu bakwaGumbi ngoba-ke nakuMandla sengimbikile ukuthi lo sizalo Mandla uSibindi ukuthi-ke hlanganani-ke uMandla hlanganisa abantu benosibindi nobaba uMlando ukuthi sekusuka umsebenzi walakageda bese sibuka-ke saqeda-ke okunye ngibika ukuthi-ke makhathide malanga nje madukwase nayo ingane-ke ngiyayithula ukuthi-ke bhekani-ke manje kusuka uMasithole abaphathi balomuzi noMazuma abaphathi balomuzi ukuthi-ke sekuyasuka-ke lo msebenzi ugidwe ngizabe siqedleke la sekubika ukuthi libasaphula ilokho-ke akukho kwengizaqhubeka nakho ngisabika
komkhulu ibika lamadoda singasusa umsebenzi singatshelile nogogo nomazulu ngiyabonga-ke ukuthi kaqhubeke bhekanile umakoti-ke niyamazi umakoti la usahlala la ekhaya kakhulu umasokha wakho umsindo uyeke uzokwenza umsindo omazulu-ke bazabheka nodlodlo-ke nobaba umntwana nobani bebheke ukhithe-ke kuzophela kodwa esibayeni lokhu sewubika kwendlini makhathide malangathi madukazi ngithi-ke yimi ngusetsheni ngiyabonga aqhubeke Usho kuzabala. Nansa ngakufuna umakoti abesemva kwesibaya.
Indah indah. Kapan kejul? Jehova wethu ungumlilo oshisayo oshisa isitha sethu oshisa yonke into shisa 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 kubekani umsebenzi namhlanje kuyagcwalisa ngala ekhaya ake kuthi kucwaka ake kuthi cwaka
namhlanje ngifaka kwisekela inkomo yakhe ngothola ekhaya ikivuzo yakhe yophela mhlazana simbeka lapha egcekeni ayikho indalo ukuthi sawuphinda futhi ashade kwesinye isibongo ngeke kwenzeke kanjalo mina ke ngiyiphoyisa elikhulu makoti uthi angibuza umthetho ukuthi njengoba ulapha uze ngothando yini noma mhlawumbe uzodlala ingendo noma uzodlala oshufu ngiyaphinda futhi ngiyabuza ngithi makoti njengoba ula ekhaya namhlanje uze ngothando yini uyakwazi ukupheka isijabane na uzosiphelela okwesibili lo makoti njobe ngamla imfula emngaka uze lapha ekhaya kithi kwakhumbi uyamthanda limkhwenyane na Unje
ekhaya nakhela nathi siyacela ukuthi Magumba amahle lisiphathele kahle lo mntwana usiphathe kahle njobe ezokwakha lo muzi wakhele nathi sicela abagumbi ke basitshele nabe kukhona abakusolayo ngalo mntwana akakwenza phakathi kwalo muzi wakagumbi kodwa ngoba siyazi sizokuthi ngale ngamhlitha leminyaka nangicabanga ngona la nto asinensizwe inentombi asibanga sizwa lutho umoya kodwa sizozofuna usuku lomhlanje esezophetha lembenge yokugcina sicela kinike Magumba amahle ukuthi isichase ukuthi khona nowako nimphoxa yakho lo mntwana isixolise kuleyo ndawo la khona ingane yethu yakona ngoba umuzi akubona oweni nani owomkhulubeni nathi sicelela ke kokhokho bethu umkhonto ogwaza amambuka uhlabani bemphika bethu sufika ndakakafe ukhokho wethu loyo uzalo baba oqhwathi nontshele ebese zala uStini uNtomzi ngicela ibhayi namhlanje ngasenalo sisho kinike masokhela amahle ezala insizwe ezala thina oJosayo no Blink iyasho libheka ngesonto liveke ngomsombuluko selilungile injalo indaba sisho kuweke baba Madela Ingubo uzala ubaba ophakathi ubhuti ubaba walengane bathi siyalivandezana amafutha bathi Madela Ingubo analezisa sibabiza bonke sibizocimba lokujila sisho ubaba kaMama Mtama sibize ubaba wasevungu bathi phuma esakeni ade bekuvimbela lokwajokhundla khundla mabone bulawo sisho kinike amanzi amahle ngani bakaBgumbi ukuthi sicelela lentombi ukuthi niphathe kahle nako nayo khona nipolice nani mntana wethu ngiyanilaya ukuthi kusemzini la uhloniphe umuzi ungabe bikho siza ukuphoxa nje basuka kude entabeni zale nathi size ngalomcimbi omuhle kangaka ngathi ungasala kube kuhle njalo kube nenhlanhla kulomndeni siyacela ke konke ke nani bakaGumbi ukuthi sibe umndeni namhlanje ohlangene ngokuyiqiniso ungabe ukhothisa ngalentombi siyabonga futhi ngoba nakhele nathi leli khaya ela kaGumbi kodwa nathi sisaba kaGumbi injalo indaba siyacela ke Magumba amahle ukuthi ningalokhuzi ningali nakhona nisola nisikhumisa phela sokumntwana wethu sokumuntu asayena umngakho lo ingane yokhokho bakho le ingane yomkhulu bakho le akuyona umngakho nje kodwa ingane yoma wakho nobaba wakho la abayithumile ukuthi izobheka lo muzi wabo ngoba abasekho kulomhlaba siyacela ke Magumba amahle ukuthi wanokusolayo kuthina nakulo mntwana nikhulume ningahambe nikusakaza yonke imizi ukuthi lo mntwana ukuthi Tanami nomusa ube umusa njalo njengegama lakho ungaphumi nendaba zakwaGumbi uhamba ukhuluma kule mizi nami ezomkhwenyana uhamba ukhuluma ukuthi umkhwenyana usethi umkhwenyana uzwa ukuthi usenza ukuthi phela bazongena ohlakaniphile noWesibhubhu bakhona phela abacuphi ukuthi lo mshado basefonini uma sebemushayela imisikolo umkhwenyana bayambiza eGoli lapha akahlala phela nami nasifini nami oDoproof nami ohlala le ezaye yazi eMesini khona oMpumalanga khona amashangana khona yonke inhlobo siyacela ke ukuthi akube kuhle ke sesiyabonga ke thina bakaSogela hayi Indlela enyoni ayibona kaZulu. Yada ngokile kaZadakwa. Yenza ngakimi nje. Zume. Jesus. Avume zama kubo bo. Thala.
Ngempela. Shono. Isho ngonyaka. Upasaiya. Shaya, umyekela. Ajabula mabona ikhaya lekhe. Khuluma basonila. Oh, hey, sajabula. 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 Ay, oh, Walela. Ngibingelela abakwaSokhela bebephakathi komuzi kamkhulu. Ngiyabajabulela. Labela ngoba basilethela umuntu ozosisiza. uMaSokhela. Manje ngiyabonga. Ngizothi mina la Enti. La phakathi kwalomuzi mina ngiyinduna. Yala ekhaya. Nami ngaba ngikhuluma abasekwayo bakhuluma. Sengasala ngedwa. Nginengane. Ngikhulumela ingane. Ngiyinduna yakwakhulu. Nale ngoba ngiyinduna ngifuna bengilandela abakhulu. Ngizenze iqaphuqaphu. Kancane. Manje thina ke ngoba nila abantu baSokhela ngiyabonga mina. Konke nikwenzile phakathi komuzi. Ngiyanibongela. Ngibongela abakhumbi nabaSokhela. Injalo indaba. Manje thina umkhulu wethu sizala usibinda. Umkhulu wethu ozala ngoba sila nje. Umkhulu wethu usibinda. Usibinda ezala uMandla. Uphohla umshini. Kwakuphohla umshini uMandla uphohla umshini. Umkhulu ozala thina. Lo phohla umshini ngimbika ngokuthi wengena unkosikazi oyedwa enamakhosikazi amabili. Wengayena uNdlwana. La ngoba ngila nje. La ngisemzini omkhulu. Okuwona umkhulu. Thina ngikhuluma nje mina ngibambela usidlodlo. Ngabe usidlodlo okhuluma washiya. La kusemzini omkhulu. La ke lo muzi omkhulu ophethe thina sonke babakhulu. Kwamama Dondo. Amen. Hospital. Uthathe umkhulu Sibindi. Manje ke lamuzi okaSibindi noMandla. Ngithi ke ngiyacela ke la, ngicela konke nomakoti asiphathe kahle. Ngicela ukuthi nabafana bethola imoto namantombazana khani. Ngicela konke. Nathi. Manje kukhona engikucela. Ngicela ukuthi manje amantombazana khani njengonini. Hayi amantombazana wathole esportini uthola umfana esportini. Hayi la ekhaya ngiyakukhuza kulomuzi. Angufuni. Manje ke lo Mandla ke umuntu ke abumfowabo lo phohla umshini. Uyazi umfowabo. Nomnuka lokubhija. Abakwabo khona ongathathanga phakathi kwabo. Kulaba bantu. Yibo ke ngicela kubo ukuthi kulomuzi omkhulu laba ke abasibhekelele umuzi. Umfana okaDlomo ogidelayo. Ngicela ke besibhekelele umuzi. Sicela imbuzi, sicela inkomo, sicela inkukhu, sicela ikati. Konke nabafana bekhaya. Kuyaphakelwa ekhaya. Manje ke bese ngidlula ke lo Mandla ke wasezala umlando inkosana ephethele umuzi umlando.
ubaba umlando omdala Usayiqedwa. umlando ke inkosana la umlando ke wasezala bani wasezala ke ubasket uDlodlo mzala wasezala uDlodlo inkosana usikhwisi inkosana kaSidlodlo ayizala manje ke ilokho ke ngithi ke njengoDlodlo nje ngoba uDlodlo uthatha uMazuma ababheke lo muzi ngoba abantu abasagidi bahlala esibhodini akubheke uDlodlo lo muzi bonke benoMazuma ngiyajabula mina nakukuhle kanje kwethu bangibhekele Iya wethu inkosi ayiqedwa. Iya dlala ngempela manje ushonile la. Zasishintshe imela. manje ke bese ngiphuma-ke sengingena-ke manje ukuthi-ke ngingena endlini encane kwamasitolo khona ublas camel ubasket uphezu komkhwelo uphezu komkholo umika-ke lo wabosha ishumi leminyaka 17 years umika kwamasithole-ke lawo kwamasithole kuloyo uyedwa nalo wayedwa ekubafana ukuthi-ke ngiyacela-ke la ukuthi-ke njengala sengizaphuma kulaba bamadoda ngicela ukuthi-ke umama Dondo ugogo besiphathele lo muzi ube muhle umama Dondo ngokuleli Bathula abantu badobhanana. umama Dondo kasiphathelela lo muzi benoMazuma umama Dondo unomasithole unkosikazi abasithembu naye besiphathele lo muzi mina ngikhulumela laba abantu abadala ukuthi kodwa-ke kukhona namadodakazi-ke akhaya oJumayima Ujogo umuntu oshisayo. Oshisa izitho zethu. Awatshele indodana uqala ukuthi bamkhunge manje. Izipho abafuna ukukumakoti bamkhunga igolide amakha nenhlaka Lalela ngoba negolide kumakoti nangomkhwenyana.
Ubuye laphi?